Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Oyinkosi nomsindisi ngaphezulu kweimpilo zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba lokuthi siyaphila emhlabeni. Ukuphila kwethu makumnika udumo, kumngcwelise yena ngoba yena ungcwele. Sizovula ngomkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Wena uNkulunkulu onamandla, omdalile umuntu ngomfanekiso wakho. Masiyenze intando yakho baba semhlabeni. Leyo wasidalela yona thina singabantu. Singcwelise sikunika udumo. Yenziwe intando yakho empilweni zethu sisemhlabeni njengoba yenziwa nasezulwini. Sithethelele Nkosi kuzo zonke iziphambeko zethu esizenzayo emhlabeni nesizenzayo enyameni. Uphulukise leyo moya Nkosi, usiholele ekuphendukeni. Sibhabhadise ngombhabhadiso wamanzi nangomoya ongcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi. Sigcine imiyalelo yakho, sihambe ngezimiso zakho, sikuthande wena Nkosi. Ngeimpilo zethu nangenhliziyo zethu nangamandla ethu wonke. Singagcini ukuthanda nje izinto osenzela zona kodwa wena singakufuni nemiyalelo yakho. Ngoba wena ungubaba kithi. Asifuni ukukhona bakho Nkosi. Sikufune ngokupheleleyo senze intando yakho. Singagcini singafani njengabantu abakuthanda ngeindebe zethu kuphela. Kodwa inhliziyo zethu zibe zikude kunawe. Kodwa wena Moya Ongcwele hlolisisa inhliziyo zethu, uhlolisise nemidlinzo yethu ukuba sihambe ngokuqonda. Sihambe ngokuphelele emoyeni egameni lika Jesu Kristu inkosi nomsindisi. Wena ube ulethe ukukhanya empilweni zethu, usiphe namazwi okuqonda. Sigcwale ngamandla kaMoya Ongcwele asiholele ekungcweleni ngoba wena Nkosi yethu usemazulwini ungcwele. Siyacela Nkosi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi nomsindisi manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngihambi ngedwa njengenjwayelo. Ngihamba nomfowethu umhlengi la. Over to you Nondaba. Sizosiphatha ngezwi. Amen. Siyabonga bazalwane, sibonga umusa wenkosi, sibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, eyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Sithi siloku esithule ubufakazi bokuthi munye uNkulunkulu ongenayo umkhapheli nomhlangabezi nomlekeleli nombonisi, uNkulunkulu ozimele qwaba, owakhe konke ngamandla akhe nangokuqonda kwakhe nangokuhlakani bakhe. uNkulunkulu kugcwele ukukhanya nokuhlakani kuphela. uNkulunkulu wadala ubumnyama waphinde wadala ukukhanya. Konke kukhona ngenxa yakhe. uNkulunkulu wangonaphakade, igama lakhe alisoze lafa. uNkulunkulu akadalwanga, uNkulunkulu akaqanjwanga. uNkulunkulu okhona. Ungalihamba uliqede izwe ulingene kusukela kuGenesis kuze kuyophuma kwincwadi yesambulo iBhayibheli, ngeke uzwe nakweyodwa incwadi kuthiwa uNkulunkulu wakhiwa noma waqanjwa. uNkulunkulu omqambi wazo zonke izinto ezikhona emhlabeni. Hallelujah, glory to God. uNkulunkulu siyambonga ngabaprofethi bakhe abangcwele beqiniso abathumile ngaphambilini. Siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abangcwele abathumile phambilini ngaphansi kwesandla sendodana ayithumile uJesu Kristu. Igama lika Jesu Kristu igama likaNkulunkulu. Indodana eyayakhiwe esibelethweni sikaMaria, leyo indodana. Inyama indodana. Umoya owehlela kuJesu Kristu, umoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele. Lo moya lowo unguNkulunkulu. Igama eliqanjiwe Jesu Kristu. Liqanjwe uNkulunkulu. Ngoba ethi-ke lo mzimba lo azosebenzisa uzokwenza intando yakhe kusukela eqaleni kuze kube segcineni.
nakanjalo yonke imibhalo iyafakaza njengesiprofetho sikaNkulunkulu esikhulumile safika sadlula senzeka sagcwaliseka ngendlela uNkulunkulu ayesho ngayo. Siyambonga uNkulunkulu ngokuhlakanipha bakhe noma iziwula zigoloza zifuna ukwenza intando yazo zisaqhubha lokho okwenziwa uSathane esezulwini ezekhishwa nengilosi zakhe zobumnyama. Baboshiwe isikhathi esifanele ukuthi baboshwe sona belindele isigwebo sabo. Inhloko uSathane uyasazi isikhathi sakhe ukuthi sifishane. Ingakho enibambile ngokudukisa nibaningi nenza intando yakhe. Yes, Lord. Ungiphe incwadi kaGenesis chapter 3 from verse 15. Incwadi uGenesis isahluko sesithathu ivesi le-15. Ngizakubeka uphawu phakathi kwakho nowesifazane naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho, wena uyakulimaza isithende sayo. Wathi kowesifazane, zizakubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho. Wathi kowesifazane, ngizakubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho. Uyakubeletha abantwana ngobuhlungu. Ukunxanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho, yona iyakukubusa. Wayesethi ku-Adamu, njengokuba ulalele izwi lomkakho, wadla kulomuthi engakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo, ngalokhu ungumhlabathi umhlabathi uqalekisiwe ngenxa yakho. Uyakudla kuwo ngokukhathazeka konke izinsuku zokuhamba kwakho. Uyakukuvezela ameva namakhakhasi, wena udle imifino yasendle. Ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho, uze ubuyele emhlabathini. Lokhu wathathwa kuwo. Right. Ngokuba ungumhlabathi, uyakuphenduka umhlabathi. uNkulunkulu waqalekisa isilwane inyoka esathelela umuntu wesifazane ngomoya omubi ukuthi one ensimini. Waqalekisa umuntu wesifazane ukuthi naye uyakusindiswa ngokuzala, kodwa ke ekukhulelweni kwakhe uyakuba nezinhlungu ezinzima. Lokho kwasho uNkulunkulu kuyenzeka. Wayesetshela umuntu wesifazane ukuthi wena uyonxanelwa indoda yakho, iyona ezakubusa. Wayesetshela indoda ukuthi wena ndoda uzodla enhlabathini, uzodla izithukuthuku zakho, njengokuba wadalwa enhlabathini. Nakhona uyodla okusuka enhlabathini kuze kube ubuyela enhlabathini. Ubungibhekela incwadi yamakhosi sahluko sesithathu. Incwadi yokuqala yamakhosi sahluko sesithathu from verse 1. So umuntu ubekelwe isikhathi sokuthi aphile emhlabeni, kodwa ngaphambi kwakho konke ngesikhathi uNkulunkulu enza umhlaba, khona into ayisho kwincwadi yase-Efesu yokuqala
isahluko sokuqala incwadi yase-Efesu isahluko sokuqala from verse 3. uNkulunkulu mzukwane akha umhlaba wayeseshilo vele noma wayesekubekile ukuthi thina abantu fanele sibe sesimeni esinjani. Incwadi yompostoli uPawulu kwabase-Efesu isahluko sokuqala ivesi lesithathu. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Usibusisile ezulwini kuKristu. Ezulwini kuKristu. Ngesibusiso sonke sokomoya. Ngesibusiso sikamoya oyingcwele. Njengalokho esikhethela kuye ngothando. Ngoba-ke uNkulunkulu usikhethele kuye ngothando. Usikhethele kuye ngothando. Sikhethelwe kuNkulunkulu ngothando, uNkulunkulu nothando. Ngaphambi kokusekelwa kwezwe sikhethelwe kuNkulunkulu ngothando, sikhethelwe kuye ngothando ngaphambi kwesisekelo sezwe. Ukuba sibe ngcwele. Ukuba thina fanele sibe njani? Sibe ngcwele. Fanele sibe ngcwele. Okay, sungabuyela ngale ncwadi yamakhosi. uNkulunkulu ngesikhathi akha umhlaba ngaphambi kwakho konke wayesesibekele ukuthi thina fanele sibe ngcwele ngokuba yena ungcwele. Amen. Ngesikhathi akha uAdam wayesekubekile ukuthi uAdam ufuna abe ngcwele. Ngesikhathi kufika inyoka engadini ikhohlisa umuntu wesifazane iyabakhipha emngcweleni ngokuba ukuba ngcwele kusho ukuthi uhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu. Haleluya, glory to God. Haleluya. Haleluya, haleluya. Uhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu. Ungcwele kusho lokho. Yes Lord. Uma uhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu wena ke uhamba ekukhanyeni ngoba uNkulunkulu ungukukhanya. Ngokuba uNkulunkulu uthi ke emhlabeni kwakumnyama kungenalutho, amanzi egcwele umhlaba udunguza umoya wakhe uthi waphezulu kotho. Haleluya. Emva kwalokho uNkulunkulu wamemeza wathi makube khona ukukhanya. Yes Lord. Kwakhona ukukhanya. Uyena okhomandayo, izwi lakhe liyakhomanda kwenzeke. So uma eseteleke eseqalekisa inyoka, eqalekisa umuntu wesifazane, eqalekisa noAdam ngenxa yokuphula imiyalelo yakhe bephuma ekukholweni nasengcweleni. Ngoba phela ke ukuphuma emiyalelweni kaNkulunkulu ukuphuma emngcweleni. Yebo. Incwadi ithi sazalelwa esonweni ngokuba ke ubaba wethu uAdam uyena owaphuma emngcweleni. So ukuze sibuyiselwe thina ebungcweleni kufanele sihambe ezinyathelweni zenkosana uJesu Kristu. Right. Incwadi Intshumayelo isahluko 12 verse 13. Nakhu ukuphela kwendaba. Lokho ukuphela kwendaba phezu kwakho konke okukhona emhlabeni. Lapho sekuzwakele konke. Lapho senizwe konke. Mesabe uNkulunkulu. Lapho senenza konke. Mesabe uNkulunkulu. Lapho senijabulile. Mesabe uNkulunkulu. Lapho nihleka. Mesabe uNkulunkulu. Lapho nikhala. Mesabe uNkulunkulu. Lapho kumnandi. Mesabe uNkulunkulu. Ugcine imiyalo yakhe. Fanele sisabe uNkulunkulu, sigcine imiyalelo yakhe. Ugcine imiyalo yakhe. Sigcine imiyalo yakhe. Ngokuba lokho kungokwabantu bonke sonke thina esiphilayo. Ngokuba ke uAdam waphuma endleleni. Thina ke esilandela ngemumva sisamelwe ukuthi senze lokho okufanele. Ngakho-ke. So uma ke thiwa ke umuntu bayabuza ukuthi pho umuntu uphilelani? Umuntu uphilela ukuba ngcwele adumise uNkulunkulu besayafa. Phela. Uphilela ukuba ngcwele. Haleluya, glory to God. Haleluya, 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 haleluya. Umuntu uphilela ukuthi abe ngcwele ngokuba uNkulunkulu ngaphambi kokuthi asekele umhlaba wayesevele efuna thina ukuthi sibe ngcwele. Incwadi yompostoli uPawulu kwabase-Efesu isahluko sokuqala verse 4. Yes sir. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe izwe ukuba sibe ngcwele, ukuthi thina sifanele ukuba ngcwele.
singabi nakusolwa phambi singabi kwakhe. nakusolwa phambi kwakhe ngokuba yena ungcwele nathi kufanele sibe ngcwele thina bantwana bakhe sonke. Amen. Amen. Hayi ukuthi ke ngiyakhetha. No. Ofuna uzivumela abihlongandlebe angazivumela. Amen. Ayikho inkinga. Amen. So siphilela ke ukuthi Amen. sidle enhlabathini Amen. ngezithukuthuku zethu ngokuba ke ishincwadi sifike sinqunu Yes, Lord. uma sesihamba sinqunu. Right. Yes, Lord. Uma sihamba sinqunu inhlabathi kuyele enhlabathini. Amen. Kodwa ke umphefumulo ubuyela kumliniwo lo ophefumulela kuwe. Amen. So manje ke uma uze enkosini noma sowazi ukuthi khona uNkulunkulu noma ufuna ukwazi ngoNkulunkulu noma mowazi ngoNkulunkulu, uNkulunkulu akazasho ukuthi ke siphilela imali, siphilela ke igolide nesiliva, siphilela ke ingcebo yasemhlabeni, akakaza kusho lokho. Kodwa ke wathi uzakudla ke isihlahla. Hallelujah. Uphila ngokudla isihlahla uzolima kuphume udle. Wakunika nezilwane zasendle nemfuyo. Ikhona izinto ongaceba ngazo ube nazo ufuye ngokuba ke uyalondoloza ulondozelele ukuthi bese kufika isikhathi sakho ufe. Ngokuba ke sonke siphilela ukufa. Akekho ophilela ukuthi uyophila enyameni ungonaphakade. No. Never. So nayi ke indaba unike incwadi yeqala emakhosi. Mfuna verse 1. Amen. Incwadi yokuqala Emakhosi. incwadi yokuqala incwadi yokuqala yamakhosi. Amen. Isahluko sesithathu. Amen. From verse 1. Yes, Lord. Incwadi yokuqala amakhosi isahluko sesithathu soqala kwivesi lokuqala. Yes sir. uSolomon Nangu uSolomoni inkosi yaseJerusalema, inkosi yakwa-Israyeli elandela ubaba wayo uDavide. So uSolomoni wathi mekhuluma uDavide ecela uNkulunkulu ukumakhela indlu, wathi no, hayi wena sowuchitha igazi kakhulu, izandla zakhe zikulungele ukuthi wakhe indlu igama lami lizohlala kuyona. Wathi kodwa wephuma ukholelo lwakho uyena ongakhela indlu yami. Wazalwa uSolomoni, wafa uDavide. Thembe sefile uDavide, uSolomoni kwasekumele ukuthi ahlale esihlalweni sobukhosi. Kwasekwenzakalani? uSolomoni wahlangana ngobuhlobo noFaro inkosi yaseGibhithe. Awuqale verse 5. Hallelujah. eGibeyoni uJehova wabonakala kuSolomoni eGibeyoni wabonakala uJehova kuSolomoni ngephupho ebusuku. uNkulunkulu wathi, cela lokho othanda ukuba ngikunike khona. uNkulunkulu wafika kuSolomoni ebusuku ngephupho ezomtshela ukuthi akacele lokhu akufunayo uzamnika khona. uSolomoni wathi, wenzele inceku yakho uDavide ubaba umusa omkhulu njengokuhamba kwakhe phambi kwakho ngeqiniso nangokulunga nangobuqotho benhliziyo kuwe. Wamgcinela futhi lowo musa omkhulu, wamnika indodana ukuba ihlale esihlalweni sakhe sobukhosi, njengokuba kunjalo namuhla. Manje Jehova Nkulunkulu wami ubekile inceku yakho inkosi. Manje Jehova Nkulunkulu wami ubekile inceku yakho inkosi esikhundleni sikaDavide ubaba. Ngingumntwana omncane nje, angikwazi nokungena nokuphuma
inceku yakho iphakathi kwabantu bakho obakhethileyo, isizwe esikhulu esingenakubalwa, esingenakuthathwa umumo waso ngobuningi. Ngalokho yiphe inceku yakho inhliziyo elalelayo. Awukhehle uthi uSolomon. Hallelujah. Uthi ngalokho Amen. yiphe Inceku yakho. inhliziyo. Amen. Hallelujah. Ngalokho yiphe inceku yakho inhliziyo elalelayo. Mawuza kuNkulunkulu, uNkulunkulu uthi ufuna umuntu ozithobile. Yes, Lord. Umuntu ozithobile bese uNkulunkulu ucela ukuthobeka. Yes, Lord. Bese ke acele inhliziyo elalelayo. Amen. Umuntu othobekile lowo. So uSolomoni wazithoba enkosini. Amen. Wacela inhliziyo elalelayo. Yes, Lord. Ngeke uze enkosini uze nenhliziyo yakho engalaleli. Ngeke kwenzeke lokho. So Amen. Hallelujah. funda baba. Inceku yakho iphakathi kwabantu bakho obakhethileyo. Qala la ethi khona ke ngifuna khona le ekhuluma khona ngenhliziyo elalelayo. Ngalokho hlahla kakhulu. Hallelujah. Ngalokho yiphe inceku yakho inhliziyo elalelayo ukwahlulela abantu bakho ukuba ngahlukanise okuhle nokubi. Ukuba ngahlukanise okuhle nokubi ngokuba ngubani ongahlulela laba bantu bakho abakhulu kangaka na. Leyo nkulumo yabahle emehlweni enkosi ukuba uSolomoni, leyo nkulumo yabanhle emehlweni enkosi ukuba uSolomoni wayecele leyo nto. Wathi uNkulunkulu kuye, ngokuba ucele leyo nto, ungazicelelanga izinsuku eziningi, ungazicelelanga namfuyo, ungacelanga futhi ukufa kwezitha zakho, uzicelele ukwahlukanisa lokho okuzwayo ekwahluleleni, bheka ngenzile njengezwi lakho. Nakhu. Right. Solomoni ucela ukuhlakanipha. uNkulunkulu wamnika ngaphezulu kokuhlakanipha. Wamnika nengcebo ngentando yakhe. Ngokuba ke akacelanga ukuphila isikhathi eside. Ekubeni ukuphila kwakhe isikhathi eside kwangeke kwenze mehluko ngokuba egcineni uzofa. Ngikunika inhliziyo enokuhlakanipha. So uNkulunkulu usemnika ke inhliziyo enokuhlakanipha nokuqonda. umnika inhliziyo enokuhlakanipha nokuqonda. Iyona ke into ekumele sifune kuNkulunkulu leyo kuphela. Okunye akunamsebenzi. Ngokuba ke ungayicela ingcebo yakho ube isicebi, but inhliziyo yakho uma ingalaleli, inhliziyo yakho uma ingenakho uqonda, wena ufana nesihlahla esomile. Ufana nesihlahla esingenamsebenzi, asikhiqizi izithelo ezifanele. So uma uza kuNkulunkulu uzofuna ke ubuhlakani bakhe, uzofuna ke inhliziyo yakho ukuthi ilalele ubuhlakani bakhe. Wena uzithobe wenze yonke into uNkulunkulu athi yenze. Ngokuba yini ufuna ukwazi ukuthi uhlukanise phakathi kokuhle nokubi. Ukuze noma wahlulele ngokweqiniso. Yes, Lord. So njengoba ecelile ke umshumayeli uSolomoni, hambe kwincwadi yomshumayeli chapter 2 from verse 1. Wakunikwa konke
wakunikwa konke nangaphezulu kwalokho akucelile. Ngokuba uyibambile incwadi le uhambe kulapha kwincwadi yaMathewu chapter 6 from verse 29. Sizwe ukuthi uJesu Kristu akakhulumi lento ekhulunywa uNkulunkulu na. Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 verse 29. Yes sir. Kepha ngithi kini, Kepha uJesu Kristu uthi kepha ngithi kini, noSolomoni ebukhazikazini noSolomoni bonke ebuhleni bakhe nobucwebecwebe ayenabo wayengambathisile okomunye wayo. kodwa wayengambathisile okomunye ezimbali zezwe. Amen. Wengahlobile njengezimbali zezwe uNkulunkulu ngendlela azihlobisa ngayo izidalwa zakhe. Uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani, Uma uNkulunkulu ehlobisa utshani basendle obukhona namuhla ngomuso buphonswe eziko, bukhona namhlanje kusasa kuzofakwa emlilweni, akayi kunembathisa kakhulu nina elinokukholwa okuncane na? pho ngeke azazanibhathise yini nina uNkulunkulu uma nizokholelwa kuyena ngokweqiniso ngokukholwa kwenu okuncane na? Umbuzo lowo ngokuba phela ke uNkulunkulu nifuna izinto eziphathekayo, kodwa ke uNkulunkulu akanandaba nalezi zinto eziphathekayo ngokuba ke ufuna ukukholwa kwakho kuqala kuphelele kuye, inhliziyo yakho ihlangane nemiyalelo yakhe kube into eyodwa, uphile kuyena. Ngokuba ke mzukwane edala izulu nomhlaba wayesevele esekubekile ukuthi ke ufuna wena ube ngcwele, ufuna wena ube ngcwele, ungabi nakusolwa, ube msulwa phambi kwakhe ngezwi lakhe kuphela. Ungitshela ukuthi wena ulalela abantu abadala abangasekho. Ngitshela ukuthi wena uzwa ngabantu abadala. Lalela uhambe kwincwadi yaMshumayeli chapter 9 verse 4. Sibakukhombise bese volo uza kwincwadi yaIsaya 8:19. 9:4. Abantu ababizwa ngabantu abadala, abantu abangasekho. Wawungafuni umlaleli esaphila, usufuna umlaleli engasekho, uthatha imfundiso efundiswa abanye abantu, awufundiswa ngaNkulunkulu, uzoyenza kube indlela ophila ngayo. Jesu Kristu nithatha ke imfundiso zobaba benu nizenza imiyalelo yenu, anifuna ukuthatha imiyalelo kaNkulunkulu nigcine, nifuna ukwenza imiyalelo yabantu abadala elifundisiwe, abantu abazobabhubhe njengani, abanye babo sebefile. Amen. 9:4. Hallelujah. Anifuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Incwadi uMshumayeli isahluko 9 verse 4. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye. Ohlangene nabo bonke abaphilayo, osaphila kukhona ithemba kuyena. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuyena. Uma ezophila kukhona ithemba, uma ezohamba ngemiyalelo kaNkulunkulu phela. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye, ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo. Inja ephilayo kungcono kunebhubesi elifile. Uyakumanje? Amen. Amen. Funda baba. Hallelujah. Ohlangene nabo bonke abaphilayo kukhona ithemba kuye, ngokuba inja ephilayo ingcono kunengonyama efileyo, ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Ophilayo uyazi ukuthi uzofa, Kepha abafileyo abazi lutho. yayizindaba. Wena ke uma uthi ukholelwa kubantu abasafile asebefile, ithini incwadi? Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, Kodwa kepha abafileyo abazi lutho, umuntu osefile akazi lutho yini, futhi abasenawo umvuzo. abanawo umvuzo. Wena ke uyofuna ke umvuzo kubantu abafileyo abangazi lutho, abangenaso isabelo. Ithini? Ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele,
Yayizo lonto le angihlezi mina ngicabanga ngomuntu esefile no ngicabanga ngoNkulunkulu ophilayo ingqondo yami kuNkulunkulu ophilayo ngoba angifuni ukumona so uma wena ukholelwa ekutheni ke unamabhadli ngokuba abantu abakini abangasekho ithini incwadi haleluya uthando lwabo nokuzonda kwabo hlehla uyakumlalele ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa uyazi ukuthi uzofa wazi kahle kamhlophe ukuthi uzofa kumanje ayikho into okwazi ukuzenzela yona yini ekwenza ukholele ekutheni bese ufile khona umehluko ozowenza ngokuba nakhona uma umthwalo uthi ufuna ukuhlatshelwa ugezwe ukuze ufakwe emndenini umndeni kuphi kuphi la eBhayibhelini ekuthiwa khona umndeni okumele uhlatshelwe wona ukuze wena ungeniswe khona nabantu abadala kumele uhlatshelwe ukuze ungeniswe khona kepha abafileyo abazi lutho isincwadi abafileyo abazi lutho futhi abasenawo umvuzo asebefileyo abana lutho abazi lutho abana mvuzo yinenye ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele angisakhumbule into engiyikhuluma noma ezinye ngiyikhuluma nobaba ezinye ngiyikhuluma nomfowethu sewadlula emhlabeni abazi lutho noma kuthiwa yakhuluma noma kuthiwa ngiphupha ngalo ebusuku akusho ukuthi bayaphila balindile lebelinde khona balinde namacala abo babheke noNkulunkulu hayi nami uthando lwabo nokuzonda kwabo ukuthanda kwabo nokuzonda kwabo nomhawu kwabo nomona wabo sekuphelile yonke into iphelile uma ufa imicabango yakho ama-plans akho nakho konke okunakho engqondweni kuyaphela futhi abasenaso isabelo nani yezwa indaba abantu abafileyo abanaso isabelo futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga yezwa indaba kwenziwa ngakuphi phansi kwelanga bangaphansi komhlaba wena usengaphansi kwelanga abantu abafileyo abanasabelo amen kubantu abaphilayo ngokuba incwadi futhi ka-Isaya 8:9 yasho chapter 8 verse 19 incwadi uIsaya isahluko 8 verse 19 lapho bethi kini funani kwabanamadlozi lapho bethi kunina ke angithi bakhuluma ngokuthi bayazi bona bahlakaniphile bathi funani kunina kwabanamadlozi nakubathakathi nabantu abangasekho bayakwazi ukuthi bakhulume nabo kusho abathakathi umuntu othi ukhuluma nabantu abangasekho ungumthakathi nababetha imilozi yezwa indaba banyenyeze ngiyazi ukuthi lento le abanye abantu abanyenyisa ibaphathisa kabi ukuthi abaphalaze ngokuba ke umkhulu wakhe wamtshela ukuthi ngingamadlozi ngaphambi kwalokho wawungazi lutho ngaphambi kwalokho umkhulu wakhe engazi lutho pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo imfundiso yabantu ukuthi khona amadlozi ekumele ahlatshelwe ibholwe phansi encwadini yonke lento eniyenzayo ukuhlakanipha komuntu akuyona ukuhlakanipha kaNkulunkulu ngokuba ke abantu bathanda ukuzenzela izinkanuko zabo benze izinto ngokucabanga kwabo yonke imicabango yenu akuyona imicabango kaNkulunkulu nicabanga izinto ezocindezela nina nemphefumulo kaNkulunkulu ekunina pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini yindaba eningayi uNkulunkulu wenu ufuna ukubhanga uNkulunkulu nabantu asebefile uNkulunkulu ethu uyaphila uphila kwangona phakade wena uyofuna umuntu ethi incwadi ke ukuphila kwakhe kuphelile akusena lutho okusele kuyena emhlabeni amen akukho okusele okwakhe emhlabeni kuphelile amen abanemvuzo emhlabeni pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini abantu bangayi kuNkulunkulu wabo kuyiwo kwabafileyo ngabaphilayo na indaba ithini uhamba uyokubantu umuntu afile igama lithi ufile wena uyaphila uyakhuluma nomuntu ofile yini ukhuluma naye ngoba ufile akanamvuzo amen akanasabelo konke kade kwenza kuphelile emthethweni ke nawe uyazi ukuthi uzofa
emthethweni ke So uma emthethweni ke nasebufakazini nobufakazi obukhona impela eBhayibhelini lelizwi abalikhulumayo yonke lento alinakho abayikhulumayo ukusa yonke lento abayikhulumayo lithi iBhayibheli alinakho ukusa ayinakho ukusa ayinabuhlakani. So ukuphila kwakho uphilela ukuthi ke usebenze ufe, uphilela ukusebenza udle ufe udumise uNkulunkulu kuphela. Indaba yokuzibekela ingcebo lemhlabeni iyize leze yezindaba ngokuba uthela uJesu Kristu ngalo incwadi yaMathewu verse 31 verse 31 6:31 ngakho ke ningakhathazeki incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 verse 31. Yes sir. Ngakho ke ningakhathazeki ningakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyakwembathani na. Uma ukholwa ngokweqiniso uhlele ekholweni wakho ithi incwadi ke ungakhathazeki uma ukholwa ukuthi uzodlani noma uzophuzani noma uzokwembathani ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. legenge nenkani ephila ngezinto eziphathekayo uthi uJesu Kristu singakhathazeki ngalezi zinto zasemhlabeni ngokuba nazo zonke lezi zoni ezikhona emhlabeni abantu bezizwe abangafuni ukukholelwa izwi kaJesu Kristu bafuna izinto eziphathekayo bonke. Bafuna imoto, bafuna imali, bafuna imizi, bafuna ukuba nezintombi nabafazi abaningi. Bathi no King Solomon nabafazi abaningi. Yebo kodwa lokho kuphambene nomyeni kaNkulunkulu wazenzela intando yakhe ngokuba vele iyasho incwadi kusho yena futhi ke uthi bonke abantu abaphilayo abafuna ukupheleliswa bafuna ukona ngokuba ke incwadi kaDeuteronomy 17:17 unomyalo wakhishwa ngencwadi endala before uSolomon kwasekushiwo vele ukuthi ke inkosi ebusayo noma umfundisi 17:17. Amen. Hallelujah. Inkosi ebusayo akufanele izandisele abafazi nengcebo. Isisebenzi sikaNkulunkulu asihlangane nezinto zasemhlabeni. Incwadi kuDeuteronomy isahluko 17 verse 17. Akayikuzandisela abafazi. Incwadi ke umuntu qala ku16. Kepha akayikuzandisela amahashi. Akafuni ukuzandisela ingcebo. Angabuyiseli abantu eGibhithe. Angabuyiseli abantu eGibhithe ukuze andise amahashi. Ngoba ke uzokhohlwa yini ukwenza intando kaNkulunkulu aqalaleke imfuyo yakhe nengcebo yakhe ngokuba uJehova ushilo kini wathi anisakuyibuyela ngaleyo ndlela. So umuntu afanele anake izinto zomhlaba kakhulu umuntu othi ungcwele noma umuntu ophethe izwi kaNkulunkulu. Akayikuzandisela abafazi ukuze inhliziyo yakhe ihlubuke. Ithi incwadi angabi nabafazi abaningi ngokuba inhliziyo yakhe uma enabafazi abaningi iyahlubuka ekuthandeni uNkulunkulu nezwi lakhe. Angandiseli isiliva negolide. Angabi nengcebo uyayiza incwadi ithini incwadi kaDeuteronomy before ngaphambi kokuba kufike uSolomon engakafiki ngoba nowabo wakhe uDavide naye waphula umthetho kaNkulunkulu. Kodwa ke uDavide waphenduka wazisola. So uma kenzeka wona umele ukuzisola. Kodwa ke awungeke uthi ke ngoba naku wena ukuthi uDavide wakwenza noma ufuna ukwenza uyazi ukuthi wakwenza kodwa kufanele ukuthi ukwenze incwadi ibhalwe phansi. Uma ukwenza wena uzitshela amalahle ekhanda lakho ngokuba ke ufuna ukuzifanisa nabantu abaseBhayibhelini awufuni ukuzifanisa noNkulunkulu ngokuba uholwa inkanuko nabo babeholwa inkanuko ngesikhathi bephula umthetho.
So awunakufuna ukuzifanisa noDavide noma no Solomon. Wena umuntu ofuna ukufanisa naye uJesu Kristu. Ngoba uJesu Kristu wafe emsulwa. Amen. noNkulunkulu omsulwa. Wayefuna ukufanisa nabo bonke abantu abenza izinto ezokungcola. Ngokuba ke inhliziyo yakho ilangazelele ukwenza izinto ezingcolile. Ngokuba nabafundisi benu abafundisi lezinto ingakho nifuna ukwenza izinto noke nikhomba abantu eBhayibhelini so nibamba ngale iBhayibheli ngokuba ke konke ebholwe phansi. Yabhalwa kudala lento ukuthi ke anganaki abafazi abaningi angazandiseli indlebo. Kodwa uSolomon wacela ukuhlakanipha uNkulunkulu wamnika konke noJesu Kristu ngale kwincwadi kaMathewu ukuthini? Hallelujah. 6:32. Hallelujah. Ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. Bonke abantu bezizwe bathanda izinto eziphathekayo. Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi uNkulunkulu baba wethu usezulwini uyazi ukuthi niyakudinga. siyazidinga lezi Konke zinto lokhu. konke lokhu siyakudinga kodwa ke Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu. umbuso kaNkulunkulu esifanele. Amen. Nento ekumele siyithole kuqala. Nokulunga kwawo. Ukuze ke uma kwandiselwa kulokhu osukwazi ngoNkulunkulu ukwazi ukuphatha uqhubeke uhlale eNkulunkulu ungaphumi. Ngokuba abanye benu bezobe behluphekile uNkulunkulu befuna izinto eziphathekayo bazithole bese bayakhohlwa uNkulunkulu. Ingakho uJesu Kristu ethi ke kodwa funani umbuso kaNkulunkulu Nokulunga kwakhe. nokulunga kwakhe kufanele kulungiswe kuNkulunkulu okunye bese kulandela ngemumva. Konke lokhu kuyakunezelwa nina. Lalela ke kuyela ncwadi ya Intshumayelo chapter 2 sibatshele ukuthi zonke lezi zinto ngoba uSolomon waphi ukuhlakanipha uNkulunkulu wamkhanyisela usiyasitshela ke ngeexperience yakhe yokuba isihlakaniphi nokuba isigwili ukuthi kwahamba kanjani uKing Solomon noma inkosi uSolomon kwincwadi kaMshumayeli isahluko sesibili from verse 1. Incwadi uMshumayeli isahluko sesibili verse 1. Ngase ngithi mina enhlizweni yami. Uthi wakusho kubloko? Ngase ngithi mina enhlizweni yami. Wathi yena ke enhlizweni yakhe. Woza ngiza kukulinga. Uthi ke enhlizweni yakhe woza ngiza kufuna ukulinga enhliziyo yakhe. Uyabuza uthini? Angitsho nje ngikhuluma ngayo ukuthi bona bayaziholela ebini ngenxa yokuhlakana emnikiwe nawe sefuna ukuzi-experienceela ezinye izinto. Wayesesenhlizweni yakhe ke woza ngiza kulinga ngentokozo. Uzomlinga ngani? Ngokujabula. Ngentokozo. Yebo. Mawubone okuhle nje. Mawubone okuhle nje. Kepha nalokho kwakuyize. Kepha konke lokho kwakuyize leze yayizolondo le kusho yena ukuthi yonke lento ayikhuluma nenhliziyo yakhe kwakuyize leze. Ngathi ngokuhleka ngubuhlanya nangentokozo. Ngathi ngokuhleka ngubuhlanya nangentokozo yenzani na? Yenzani na? Haleluya. Ngaqala phansi. Ngathi ngokuhleka ngubuhlanya nangentokozo yenzani na? Yenzani na? Ngaphenya enhlizweni yami ukuba ngiyakuthokozisa kanjani umzimba wami. Uthi wazinikela ekutheni njengoba ehlakaniphile aphinde abe isibula aphinde abe uhlanya. Amen. Wayesesenhlizweni yakhe ufuna nje ukuzinikela naye kwiwayini adakwe. Amen. Uyizinto lezi azithathele isinqumo akushonga uNkulunkulu ukuthi akazenze. Uyena uzenzele lezo zinto ngenxa yokuthi ke ufuna ukuzitholela yena ukuthi kuyini konke lokhu esikwenzayo sikwenzelani. Ngaphenya enhlizweni yami Wayesaphenya inhliziyo yakhe ngiyakuthokozisa kanjani umzimba wami ngewayini. yayizwe indaba ufuna ukuthokozisa umzimba wakhe ngewayini. Inhliziyo ingihole nokho ngokuhlakanipha. Inhliziyo imhole ngokuhlakanipha.
nokuba ngihambe ubula nokuthi afune ukuhamba indlela zobula ngize ngibone ukuthi kuyini okuhle ufuna ukwazi ukuthi yini enhle kumadodana abantu ukubona ukuba akwenze phansi kwezulu izinsuku zonke zokuphila kwabo. yini thina esiphilelayo ngaphansi kwezulu nelanga uthi ufuna ukuzibonela yena Ngazenzela imisebenzi emikhulu uthi wake wasenzela imisebenzi ngokuhlakani nengcebo enikwe uNkulunkulu uthi wasezenzela imisebenzi emikhulu wenzani ngazakhela izindlu ngazitshalela izivini ngazenzela izivande namahlathi ngatshala khona imithi nezithelo zezinhlobo zonke ngazenzela amachibi amanzi ukuba kuniselwe ngawo ihlathi ngazenzela amachibi amanzi ukuba kuniselwe ngawo ihlathi lemithi emilayo. Haleluya. Ngathenga izinceku nezincekukazi nganginazo ezazalwa endlini. Yebo, nganginemfuyo enkulu yezinkomo neyezimvu. Phezu kwakho konke okwakuphambi kwami eJerusalema. Solomoni uthi wayenakho konke amachibi imfuyo izisebenzi ezazalelwe khona endlini imfuyo wayenayo ngaphezu kwabo bonke ababekhona ngaphambi kwakhe eJerusalema. Ngazibuthela futhi isiliva negolide wasiqoqela yonke ingcebo wazibekela wahlanganisa nemfuyo yamakhosi nezifunda. Ngathola abahlabeleli uthi waqoqa ke abesilisa nabesifazane usujaha uthi waqoqa imfuyo nezimfunda indawo nemali nesiliva legolide nengcebo waseqoqa nabahlabeleli waqoqa konke ngokuba ufuna ukuzwa ukuthi ngabe konke lokhu kuzoyibhalisa yini lemfuno efuna inhliziyo ngokuba ke abantu abaningi bafuna ingcebo batshela ukuthi mase becebile inhliziyo zabo zoba nokuthula. Abahlabeleli abesilisa nabesifazane wahlanganisa konke emzini wakhe uhlahlanganisa nabaculi manje uyafaka nani nenye nalokho athokoza ngakho amadodana abantu nakho konke okujabulisa bani abantu nakho konke okujabulisa thina abantu izinto esizitshela ukuthi sithola injabulo kuzona uthi waziqoqa zonke imfuyo imali isiliva negolide umuzi ifunda wasebuya waba namahlathi waba nezibhandi wafaka nabahlabeleli enakho konke isancinza nazo zonke izancinza nazo zonke inhlobo zama-instrument omculo. Ngase ngikhula ngaba mkhulu wayeseba mkhulu ngokuba isiqumama kunabo bonke ababephambi kwami eJerusalema. waba isiqumama ngaphezu kwabo bonke abantu ababekhona eJerusalema. Nokuhlakanipha kwami kwakumi ngakimi. Yabona uphiwe ukuhlakanipha kodwa manje ufuna ukugcolisa inhliziyo yakhe ngoba inhliziyo yomuntu ayigculi ayeneli. Konke amehlo ami akufisayo angikugodlanga yezindawo konke ayekufisa amehlo akhe ayekubona efuna ukuba nakho wathola. Angenqabelanga inhliziyo yami neyodwa intokozo. Ngokuba inhliziyo yami yathokoza ngawo wonke umshikashika wami. Yonke imisebenzi ayisebenzile eshikashika wathola wathokoza kodwa lokho kwakuyisabelo sami kuwo wonke umshikashika wami. Yebo
ngase ngibhekana nemisebenzi yonke ezaziyenzile izandla zami, nomshikashika engangishikashikele ukuwenza, engangishikashikile ukuwenza. Bheka, konke kwakuyize. Yonke lento lena oqindeko, kuba nezivande, kuba nezimoto, ukuba nabafazi abaningi, ukuba nekhampani enkulu, ukuba namabhizinisi amaningi, uthi konke kuyize leze. Konke kwakuyize nokufuna umoya. Konke kwakuyize leze nokusukela umoya, ngokuba ke inhliziyo ayigculi. Konke lokho ngeke kukulethe ukuthula empilweni yakho. Akukho nzuzo phambi kwelanga. Akukho nzuzo phambi kwelanga. Konke okwenzayo uzama ukujabulisa inhliziyo yakho, ukhohlwe uNkulunkulu. Kuyize leze, usukela umoya, usukela utshalakho, into ngeke uze uyifice. Ngase ngiphenduka ukuba ngibone ukuhlakanipha. So uma sebuyele ehlakanipheni, Nokuhlanya, nobuwula, into eziwu-3, ukuhlakanipha, ukuba isibula nokuhlanya. ngokuba angenzani umuntu olandela inkosi ngaphandle kwalokho okwenziweyo ngaphambili na? Yini uNkulunkulu wakhe yonke into ekhona emhlabeni. Ayikho wena muntu into ongayenza noma ongayakha engadlula lokwakhiwa uNkulunkulu. Ngokuba imisebenzi yezandla zomuntu ayilutho uNkulunkulu, ngokuba wena umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu ungaphezulu kwakho konke okwenziwe emhlabeni. Akukho ongakwenza kudlule umsebenzi kaNkulunkulu, wena muntu. Ngase ngibona ukuthi ukuhlakanipha kudlula ubuwula. Into ayifica nje ngokubuyela ehlakanipheni, ngokuba uthi wabuyela ehlakanipheni wathola ukuthi ke ukuhlakanipha kudlula ukuba isilima. Njengalokhu ukukhanya kudlula ubumnyama. Njengalokhu uma usekukhanyeni, uma uhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu usekukhanyeni, ngoba uNkulunkulu ngukukhanya. Ohlakaniphileyo unamehlo ekhanda lakhe. Umuntu ohlakaniphile ubuka ngamehlo kamoya. Yebo isiwulu sihamba emnyameni. Ngemiyalelo kaNkulunkulu uphethe izwi likaNkulunkulu lisemqondweni, lisenhliziyweni yakhe, unamehlo ekhanda. Kepha isiwula sihamba emnyameni. Isilima sihamba ebumnyameni ngokuba ke sibuka izinto ngamehlo enyama. Yonke into ayenzayo uyibuka ngamehlo enyama. Ngokuba incwadi yokuqala kaJohane, sahluko sokuqala, from verse 7. Incwadi yokuqala yompostoli uJohane, isahluko sokuqala, verse 7. Kepha uma sihamba ekukhanyeni, njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, njengokuba uNkulunkulu yena usekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo, sinakeka ubudlelwane naye uNkulunkulu, omunye nomunye. Negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Ngokuba sihamba ekukhanyeni, sihamba ngezwi kaNkulunkulu, sinobudlelwane nokuhlanganyela kuNkulunkulu ngamunye namunye. Ngokuba igazi likaJesu Kristu owafela thina liyona esihlambululayo izono, ngokuba sihamba endleleni zikaKristu. Yes, Lord. So uma uNkulunkulu engukukhanya, uthi uSolomoni ke ukuhlakanipha kudlula ubuwula. Ngokuba umuntu ohlakaniphile amehlo akhe asekhanda, ubuka izinto zikamoya,
uhamba ngezwi likaNkulunkulu, uhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu, kodwa isiwula, kepha isiwula sihamba ebumnyameni. Nokho ngabona ukuthi umehlo munye wehlela bonke. Amen. Ngase ngithi enhlizweni yami no, olenda awuzwanga wena, funda ufunde. kepha isiwula sihamba ebumnyameni. Nokho ngabona ukuthi umehlo munye wehlela bonke. Umoya munye. Haleluya. Umehlo munye wehlela bonke. Haleluya. Ngase ngithi umehlo isehlo. Umehlo munye wehlela thina sonke. Ukuthi ke konke sikwenzayo sikenzela ize, kodwa siphilela inkazimulo. Uma siphila ngokulunga, ngokuba ke isiwula nohlakaniphileyo iyodwa into abafanayo ngayo ukuthi bazofa. Ohlakaniphile nesiwula bobabili bazofa, kodwa ohlakaniphileyo uhamba ekukhanyeni. Ukukhanya akupheli. Haleluya. Uma efela ekukhanyeni, incwadi kaMaroma chapter 6 from verse 5. Incwadi kwabaseRoma isahluko 6 from verse 5. Uma ufele ekukhanyeni, ufele kuKristu, uhamba ngokulunga, ufele emngcweleni. Incwadi kwabaseRoma isahluko 6 from verse 5. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufana nayo, siyakuba njalo nangokuvuka. Angisho izindaba, uma ufele kuKristu, njengoba uKristu afa avuka, nawe uzovuka. Yes, Lord. Ngesikhathi esabele nesikhathi esibekiwe, uma sekubhubha umhlaba, sekuvuswa abangcwele, abayizoni, sebephonswa esifogweni. Umehluko yilowo, sonke siyaphila emhlabeni ofanayo, sishiswa ilanga elifanayo. Kodwa ke indlela yokuziphatha iyona ehlukayo. Ngokuba ke uma ngifele ekukhanyeni, wena ufele kumnyameni. Wena ufele kumnyameni uye esifogweni. Wena ufele ekukhanyeni uzovuswa, uyophila noNkulunkulu ongunaphakade. Kuyela ngale ncwadi yakhe seseyivala Intshumayelo. Ohlakaniphileyo unamehlo ekhanda lakhe. Ohlakaniphileyo unamehlo ekhanda lakhe. Kepha isiwula sihambe ebumnyameni. Kepha isiwula sihamba ngendlela zobumnyama. Uyafeba, uyaphuza, uyadakwa, uyantshontsha, uqamba amanga, akahloniphi. Nokho uyaphinga, uyabulala, unenzondo. Nokho ngabona ukuthi umehlo munye wehlela bonke. Umehlo munye wehlela bonke. Ngase ngithi enhlizweni yami, njengokwehlelwa kwesiwula, njengokwehlela kwesiwula, ngiyakwehlelwa nami. Njengokwehlela kwesiwula, nakhe kuyakomehlela ukufa lokho. Ngisidluleleni ngokuhlakanipha na? So, ukuhlakanipha umehluko uyawazi. Ngokuba ke akekho ozofaka ngcono. Into emkhalisa yileyo ukuthi ke isilima sizofa, ohlakaniphileyo uzofa. Ngathi ke enhlizweni yami, uthi enhlizweni yakhe lokho. Uthi enhlizweni yakhe, ngathi ke enhlizweni yami ukuba nalokho kuyize, konke kuyize. Amen. Izindaba
enhlizweni yakhe uthi konke kuyize akushiwo ngoNkulunkulu. Amen. Ushiwo inkosi Solomoni ngesikhathi experience efuna ukubona ukuthi yini ezuzwayo Amen. ngokuphila. Ngokuba akukho ukukhunjulwa ohlakaniphileyo nokwesiwula kuze kube phakade. Imisebenzi yakho yenzayo eyalemhlabeni uma ufa bayakukhalela ngaleso sikhathi bekukhalela kodwa uhlale enhlizweni zabo behlezi bekukhumbula njalo ngokuba ke indoda yakho mosufile ifuna umuntu wesifazane ezokukhumbula ngasonke isikhathi mengekho. Umuntu wesifazane wakho ufuna enye indoda azoyikhumbula njalo ezovala isikhala sakho usekhohliwe. Hallelujah, glory to God. Indaba ezibhlungu azipheli. Imali yakho athi isebenza nekhampani yakho izodliwa enye indoda. Ngisho ingane zakho. Hallelujah. Imali yakho athi isebenza izodliwa umuntu wesifazane. Hallelujah. Kuyize leze ukufa ungamazi uNkulunkulu ukuphilela izinto semhlabeni uqhakambise zona. Funa umbuso kaNkulunkulu uqala. uNkulunkulu bese kunika konke. Ngokuba uma uhlele endleleni yakhe noma sekunika ngokuba uyamazisa uNkulunkulu ngeke uzugudluke noma kuthiwa ke ziyasuswa lezi zinto lezi eziphathekayo ngeke uzugudluke ekhoneni wakho ngoba uyazi ukuthi umuntu obalekile ozokunika ukuphila ophakade uNkulunkulu. Ngokuba akukho ukukhunjulwa ohlakaniphileyo. So uhlakanipha kwakho kokuthi ufunde kakhulu ube nakho konke uma usufile kuphelile Nokwesiwula kuze kube phakade. So wonke umuntu mesefile uyakhohlwa. Lokhu Kodwa umvuzo ungale kwethuna. Lokhu ezinsukwini ezizayo zonke. Lokhu ezinsukwini ezizayo konke kube sekukhohlakele. Ezindaba Nohlakaniphileyo akafi njengesiwula na. So ohlakaniphileyo isilima bafa ukufa okufanayo bashona phansi emgodini. Balekela isono ngokuba ke uma ungaqhelelana nesono uJesu Kristu impethu zakhona esihogweni azifi. Amen. Impethu zasesihogweni azifi. So uma ufa ufele kuKristu uyakuvuswa. Yes Lord. Impethu ngeke zikuthole zasesihogweni. Kodwa uma ufele kumnyameni yake sibula uyodliwa impethu zasesihogweni ezingafi ezingapheli. Lokhu ungukufa kwesibili. Ezindaba ngiphe incwadi yezenzo sahluko sesibili ivesi lamashumi 38. Uma ungafuni ukushiya imisebenzi yakho omnyama uzofela emanyeleni. Ufela emanyeleni ngcono ngifa ukufa kwesihlakaniphi ukufa kwesibula esiphile kumnyameni. Ngokuba ngeke siyazi indlela kaNkulunkulu masesifile. Lo ofele ekhanyeni uyayazi indlela kaNkulunkulu noma esefile. Siziwula ngenxa kaKristu. Hallelujah. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani. So uPetru njengowehlilo namanje kusamile izwi lithi phendukani. Yilowo nalowo abhaphathiswe. Phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Fanele wonke umuntu abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Ukuze athethelelwe izono zakhe babuze yisiphi isono sami.
uyahleba, unamanga, uyabulala, uqamba amanga, uyantshontsha, awuhloniphi, uyaphinga. Amen. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Uhlabela amadlozi. Faneleke uphenduke. Uyeke yonke leyo nto leyo. Hambe kwincwadi ka Matthew chapter 17. Uhambe ku-18. 18:17. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 17 verse 8. Isahluko 18 verse 17. Like 16. From verse 16. Kodwa uma engakuzwa thatha futhi ube munye no. Ungiphe u-19:16, sorry. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 19 verse 16. Bheka ke kwasondela kuye othile wathi, Mfundisi, ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na? Na indoda yeza kuJesu Kristu umfanyana, weza kuJesu Kristu wazobuza ukuthi ke, Mfundisi, yini efanele ngiyenze ukuze ngithole ukuphila okuphakade? Hallelujah. Wathi kuye, ungibizelani ngokuhle na? Munye ongomuhle. Kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, gcina imiyalelo. Na into kumele uyigcine uma nje bathiwa phenduka. Uma ufuna ukungena ekuphileni okuphakade, ishini incwadi? Gcina imiyalelo. Oqala, Ungabulali, ungabulali, ungaphingi, ungaphingi, ungafakazi ngamanga. ungabi ufakazi wamanga, ungafakazi ngamanga. Othanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke. Uthanda umakhelwane. Funde ibhale phansi, ngifuna umuntu ebhale phansi. Okay.